Ngiphinde ngibonge futhi ukuthi niphinde nibuye nizobuka lama video noma-ke nami ngibhizi kakhulu ngokusiza abantu ney'nto ey'ningi ezinye esemaceleni, ngigcine ngingasakwazanga futhi ukuba nesikhathi esiningi kahle sokuthi ngenze lama video lawa. Ngithi angixolise nje kunina ababukeli baleli khasi. Ngizozama futhi ukuthi ngiphinde ngakhe isikhathi sokuthi njalo ngihlale ngiwakhiphe lama video noma ngabe kabili ngesonto noma ngabe kathathu ngesonto, hlale kunamavidiyo azophuma ukuze abantu bafundiseke kahle. Ngaphandle kokunimoshela isikhathi, namhlanje ngiphathele umuthi usebenza kakhulu ukwazi ukusebenzisa ngisho uwodwa. Lo muthi lo ubizwa ngokuthi umababaza. Lo muthi lona-ke uthi awufani kakhulu-ke nomuthi ekuthiwa umathunga omhlophe. Khona umuthi ekuthiwa umathunga omhlophe uthi awufani nawo kakhulu. Umehluko-ke wawo lo muthi uma ngabe uyowukha, umathunga-ke isigaxa sawo singena phansi emhlabathini, ukuthi kumele uze ugumbe noma ugubhe ukuze ukwazi ukukhipha isigaxa sawo. Lona isigaxa sawo sihlala obala, umuthi ongakwazi ukuthi udonse ngesandla siphume isigaxa sawo. Lo muthi-ke lona umababaza lona usebenza kakhulu emithini yokususa isilwane. Umuthi wokususa isilwane nje akufanele usale, lo muthi kufanele ube khona ngoba lo muthi lona uma ngabe ufakile emithini yokususa isilwane usuyahamba wayosilahla leso silwane, noma kuthiwa sinenkani kanjani sifuna ukubuya sibuyele kulowo mnikazi waso lo bukade umsusa sona, asibe sisakwazi ukumthola. Kwenza lo muthi lona ukuthi isilwane siduke singabe sisamthola umuntu. Lo muthi-ke umababaza-ke uyaluma emzimbeni, uyaluma impela ngoba uyazinwaya nje impela uma ngabe ugeze ngomuthi ohlanganiswe nale mithi le okuthiwa umababaza. Uyalunywa emzimbeni impela, uthola usunwaya nje usunwaya uma ngabe kufakwe nalo muthi. Lo muthi uyakwazi ukuthi uma usebenzisa, uma ngabe uzoba nomsebenzi ekhaya, uthathe ugxobe, uchele ngawo ekhaya, uchele ngawo lonke nje lelo sonto lelo kusuka kumsombuluko kusazoba mhlawumbe umsebenzi ngomgqibelo noma ngabe isonto, unike nje mhlawumbe iy'nsuku noma ey'ntathu nje ngaphambi kokuba kuqala umsebenzi. Lokhu uchela njalo ntambama, uchele icede. Lokho kusiza ukuthi-ke noma kuthiwa kunemithi eminye ethile mhlawumbe esiphuswa abathakathi njengoba kuzoba khona umcimbi, ikwazi ukuthi ibole lowo muthi ngoba umababaza uyayibolisa imithi engalungile. Uyakwazi-ke futhi ukuthi noma kuthiwa umsebenzi usudlulile lo obuwenza, uthathe futhi uchele ngawo ukuze ukuthi uma kwenzeka ukuthi mhlawumbe kunomuntu mhlawumbe oyisihlobo noma uwumakhelwane noma oyini othole ithuba lokungena ngoba kunalo mcimbi wafike washiya okuthize egcekeni, mawusuchele ngalo muthi-ke kuyakwazi ukuthi kubole zonke lezo zinto. Umababaza lo nje uyazibolisa kakhulu izinto ey'gqithe egcekeni noma ey'semzimbeni wakho uma ngabe nje uzofutha ngawo noma uphuze mhlawumbe uma ufuna ukubolisa idliso ngaphakathi, ngabe khona umuntu owakudlisayo, uyakwazi ukuthi ufabule nje kancane mhlawumbe uphuze mhlawumbe usungezwe sewukhishwa nje nayisisu. Uma ukuthi khona okuficile ngaphakathi uyakukhiphisa nje ngesisu leso sikhashana kuze kuphele leyo nto leyo eficile. Lo muthi uyasiza kakhulu futhi uyangena emithini yokuthi uma ngabe ufuna ukuthola isikhundla, ngabe uyasebenza, ngabe usendaweni nje ufuna ukuhlonishwa, wakhe khona ube umnumzane ohloniphekile, noma mhlawumbe ufuna ukubekwa ube into ethile khona endaweni, uyakwazi ukuthi uma usebenzisa imithi ehlanganiswe nalo muthi abantu balokhu bekubabaze njalo noma ingekho into ekutheni oyenzayo, kodwa kulokhu kubatshaze wena. Nasemsebenzini kuba njalo, abelungu nje bahlale njalo bezoncoma wena, babaze wena ukuthi hawu hayi ubani wenza kahle, hawu yonke into enziwe wena enhle bayibhekisise, bayibuke, bayithande, utholeke isikhundla ngaloko. Uyangena futhi kakhulu emthini ey'khafulo, uma ngabe uzokhafula umuntu uyawufaka futhi lo muthi lona ngoba uyasiza ekuthenini uma ngabe usuhlanganise kahle bese uma ngabe uthuma isikhafula uhamba uqonde ngqo kulowo muntu loyo omthuma kuyena, ufike usho lento oshiyo wena, ufike uyoshiya lo myalezo okhulunywe uwena lesikhathi ukhafula. Uyangena futhi kwisibambelelo, kakhulukazi kwisibambelelo sangaphansi kulabantu laba bathi cha hhayi bagcaba mhlawumbe phakathi kwamathanga noma phakathi kwalezi ndawo lezi ey'fudumele, lezo y'bambelelo lezo uyangena futhi kakhulu kuwona. Uyasiza-ke futhi uma unebhizinisi, uyakwazi ukuthi ukudonsele abantu bangene abantu ebhizinisini lakho uma ngabe uzosebenzisa nje ngokuthi usuhlanganise neminye imithi uchele ngawo ibhizinisi lapho
usebenzela khona, ngabe ithaveni, ngabe yini, yakusiza ukuthi abantu bagcwale bahlezi beyibabaza leyo ndawo yakho ukuthi hey kabani nombani uzokhulunywa ngaleyo ndawo, kabani kungekho nalento etheni mhlawumbe ibhizinisini yakho ebabazisayo, kodwa abantu bazobe bebabaze njalo ukuthi hey kabani, kube indawo engapheli ematheni abantu. Lokho kwenza ukuthi abantu baloke bengene njalo kwibhizinisi lakho, noma abantu baloke bethenge njalo. Ngabe une-fast food udayisa into ethile yokuthiwa hey into edayisa lapha, mhlawumbe udayisa inhloko noma udayisa ini, kuthiwa lokuyalapha imnandi, yabona ihlale kunaloko kubabazwa kuleyo ndawo yakho, abantu beze-ke bazothenga. Uyasiza-ke futhi nanokuthi njengoba uma uchele ngawo lapho ebhizinisini uzokubizela abantu, uphinde futhi ukline uma kuwukuthi kunabantu abagangayo, mhlawumbe ne-competition endaweni, bazokubona ukuthi usebenza kakhulu ebusuku lele wena babuye bazochela bona. So bayasiza-ke ukuthi-ke bathi buliseke yonke into eyenziwa abantu abagangayo. Ngiyabonga kakhulu nje, uNkulunkulu abe nani ngesikhathi sonke, konke nikufisayo kube yimpumelelo. Ngilifisela uDisemba omuhle, niphephe nonke kanye nemindeni yenu. Amen.